Yeah. So manje mfethu. Ufuna ukuba i-super saiyan. Mfethu somfundisi. Umanana. Wow mfethu. Wazi wena wonke lo yaphethu. Should be proud of yourself mfethu. Buka mfethu ngiyakutshela mfethu. uNkulunkulu. Manje wena wena isithombe sakho singekho lapho kwivideo yakho. Kwesinye isikhathi umsebenzi kaNkulunkulu noma amandla kaNkulunkulu kumele kube yiwona ngingayivezi mina kube ngathi imina owenza yonke lento. Akekho umuntu onamandla okuyekisa umuntu idakamizwa hlezi ngisho. Ayiphethe and abona leyo nto mfethu I believe so ngoba mfethu bese sengizame mina ngayo yonke indlela. Ayikho into engingazama ngayo mina. Trust me mfethu, everything I've done. Kodwa mfethu yabona mfethu, to believe gives hope, because once you fail mfethu you get that gut to wake up and try again. Yabona mfethu, to fail doesn't mean ukuthi wena mfethu usuluze ukuthi njengoba ngisho mina ukuthi abazali akumele bahluleke einganeni zabo. Akumele mfethu ba give up, because just because bona ba give up it doesn't mean simfanele bamlahle. Kodwa wona ngokucabanga komfowethu uyatshontsha la ekhaya kukhishwa imali kusizwa wena. Mawucabanga abazali ngokucabanga kwakho kumele benze njani ukubhekana nezimo njengalezo? Ngokucabanga kwakho ngoba usuyaphila manje awusabhemi. Yabona mfethu, the first thing engizokutshela yona mfethu pro is that I call you pro. Because mfethu, the first thing engizokutshela yona mfethu, umzali must become advanced once esebona ingane yakho ukuthi idla ama drugs. He must become advanced. Kufanele abe aware of everything ayenzela yona, like for instance mayicela imali yabo indlela kumele umgade umuntu obhema lento mfethu yabo, but mfethu it doesn't mean ngoba nakazenzi they are like possessed mfethu yabo. Ngitshela mina mfethu kade ngifunda enye incwadi mfethu, le ncwadi lena ijoza phansi ikhuluma ngemoya. Yabona this earth esiphila kuyona ineminyaka eminingi, it's got baningi imoya abantu bephila njengawo befa mfethu lana. Abanye bengani befaka buhlungu mfethu with sorrows, abanye babenza izinto, abanye babedla ama drugs. So imagine if wena awuyilutho masufa kuyaphela nje kanjalo. Ufuna ukuthi bonke labantu bephila le emhlabeni abazange babe yilutho, imoya yabo ipheleliphi? Ipheleliphi ngoba kuthiwa umuntu umoya. Angithi ngoba imoya iyona levunguza la emhlabeni. Ayibona lento engisho? So you must have a belief in faith. Yabo ube nento believe kuyona, even noma umoya olana, because there's different winds la. Mongena umoya omubi ukwazi ukubona ngaphakathi ukuthi lo muntu ibelief yakhe imnikeza, udinga umoya omuhle, umuntu owenza izinto ezinhle. A person who died doing good things, like izinto ezika spiritual. Because yabona for thoughts, mina khonto engifundile. Yabona thoughts faith, they don't just appear out of nowhere. You take a deep breath before you make a thought. And if you've never or as we win now, but uzowenza into, you always breathe. Angithi yabona umoya is because ngoba siwona. Angithi yabo those thoughts ile abantu bephila lana benemcabango emihle befisa ukufisa izinto, usiphila ngabo mfethu. Isiphila ngabo mfethu yabo. So wena kumele ube nebelief. Uma unebelief mfethu then uzokwazi ukuhlukanisa umoya, umzimba wakho uzokwazi ukuhlukanisa umoya. Uwazi ukuthi mina u-wrong angikwenzi, mina ngenza u-right. Yabona mina the time la ngaqala khona ngathi mina ngisahlangana namanga, angihlangani mfethu nento e-wrong, ngenza into e-right bese ngayifundisa uma. Ila ngaqala khona mfethu ngakwazi ukushintsha. Ila ngaqala khona mfethu ngakwazi ukurealize ukuthi mfethu kanti bengisenkingeni engaka, ngoba izinto noma bese ngibhekana naye ukuthi nakho lana mhlawumbe nginayo imali, kunento ethi ngami ngiyobhema iwunga, kunento ethi le mali angithengi ukudla ngami ngiyolala. Mase ngiyibeka mina inhliziyo yami iyafuna ukuyobhema iwunga yabo, iyafuna ukuyobhema inhliziyo, mase ngiyibuza yiphi into e-right ukuthi uhambe uthenga ukudla manje. So angeke angenza into right because mina ngisebenza ngo-right yabo. Yabo it doesn't mean ukuthi just because mina kuphele ngazi omunye umuntu akazi, mina engazi ukuthi mina nginemali sifanele manje ngilento ngoba vele ngekwazi umuntu awuthi ngiyenze yabo. Yonke into oyenzayo it becomes a habit in your life. It's either amantombazane yini, it becomes a habit. Even noma kuthiwa uyisa uthuka abantu ngenhlamba, uyoyenza lento noma usungasathandi ukuyenza. Uyenza noma usungasathandi ukuyenza because it became a habit. Uyenza uzenze shokwathi abarong. Uyenze ishina nabantu abarong, iyona uzufe ngamhlabeni. Uyenze noma usufile. Yabo ube umoya odinga abantu vele abasebenza ngokuthuka abanye abantu, ukwazi ukufunguza kubona, ulethe amanye amadoda ezinye inhlambe ezintsha. Yabo? But uma ngabe umuntu wenza izinto ezinhle mfethu, wenza kahle mfethu, noma usuhamba mfethu uzoba umoya omuhle owenza izinto ezinhle. Angithi yabo uzohlala nabantu mfethu abanomali mfethu abafisa izinto ezinhle, abantu aba-great. Ngeke kube semqondweni yabantu abacabanga izinto ezimbi. Yabo? You won't be facing that fact ukuthi ngirape ingane ngisemqondweni omuntu ngihamba ngilandela umuntu o-rape ingane because once nami ngangikuthanda ukurape. Yabona leyo nto leyo
because uNkulunkulu mfethu ukunika lento oyifunayo, it gives you what you want. uNkulunkulu okuthethelele is no God if he cannot forgive you. In order for him to become God, he has to forgive you. And in order for ukuthi wena umazi uNkulunkulu ngitshela, yazi fanele njani? Yeah. Fanele qala wazi uSathane. That's why mina ngikhala I cannot become a priest because abanye abantu bangathi hey lo muntu evil, yabo? I'm not evil. Yabona? I'm doing the terms of into okuthiwani njengoba sichaza ukuthi iqiniso okright, yabo? Angithi sichaza empilweni oqiniso okright. Yeah. So mfethu iqiniso okright even noma uthi ungitshela ihistory eBhayibheli, hey kwakhona uSathane wara ngiyafunda eBhayibheli. But in the issue ekugcineni sengithi hey this person is named with all the bad things, in order for me ukuthi ngirealize muphi the good things. Because mfethu in order ukuthi wazise uNkulunkulu fanele uqale wazi uSathane, umhloniphe uSathane mfethu. Umhloniphe njengoba uhlonipha uNkulunkulu ba. Yakwazi lokho abanye abantu abona bangathi uyahlala emosho njalo. Kodwa kumele umhloniphe umnike indawo yakhe. Ngoba you want no enemy like him. Trust me, you want no enemy like him. Empilweni yakho you want no enemy like him. So musu kuyilandela isitha kumuntu ongakunakile. Wena uSathane ubekele lapha yana ukuthi urealize uNkulunkulu. So when since wazi ukuthi uNkulunkulu is the good part, iyona into right. Thina uNkulunkulu qalibali kaSathane. Don't fake ile Sathane igama. Yabo? Don't mention ukuthi kumele ahamba ayosha yena. Don't mention ngoba wena you are at home, yabo? Unless when uthi mina I'm fighting for home. Then uyaphuma uhambe upreacher. Usathane unjeni, njengoba unjalo futhi upreacher kanjalo kumele wazi ukuthi u-strong une-belief yoNkulunkulu and you'll never lose your belief. Because once kwafetha i-belief, once yafetha i-belief kuwena ngaphakathi, ungagcami uSathane because it's not there, you're not seeing anything ukuthi akakuboni i-belief yakhe sifethile. And i-belief ifethiswa into ey'ncane. Okay, we-priest wenza kahle uyaqula. Umuntu o-right mfethu, you deserve heaven. Maybe mhlawumbe once upon a time ufriends wayintombazane. Intombazane uhamba nayo endlini wendapha usuyayirape. It becomes a secret kuwena. Angithaba bonke besonto angithabazi. But when i-belief yakhe sifethile, usunento esidlayo unembeza, yabo? uSathane senendawo yakhe. Usangenile ngaphakathi kuwena. Namanga mfethu ungitshele mangikhuluma into engekho ukuthi ayichaphethe. Uqinisile. Usho mina I like the person when I'm talking to ukuthi kwangitshela ukuthi mfethu ukhuluma into engekho manje. Yabo? Injalo nje bese indaba. Awulandisa abantu lapha. Ngosuku nje lokugcina kwakho semgaqweni. Kwakwenze njani usuku ekhaya and ukwaze kanjani ukuthi uzinqobe idakamizwa ngoba sazi sonke ukuthi kunzima ukunqoba idakamizwa. Mfethu mina into engizokutshela yona nje mfethu olugweke phisi ayakunankinga. Into engizokutshela yona nje mfethu ukuthi mfethu the first thing nje mfethu ekumele uyazi. Yabona mina I tried ngoba ngitshela bengine-belief bengithandaza mina. Yeah. But i-belief yami ifethiswe izinto ebengizenza because I didn't go to church, yabo? Bengumuntu beyithandazela. So during the time like ngiyithandaza ngihlala nabazali bami, what got me into drugs it kwenza izinto ezimbi, stealing kancane, ntshontsha izinto ezincane zifunakala umuntu akhale wena ungasho ukuthi wena leyo nto isali kudle ngaphakathi. That fethes your i-belief yakho. Yeah. Angithi yabo which means inkolo yakho isiyehlile. Yabo? Because wena uvuke namhlanje ekseni mhlambe waswela imali mhlambe yeyababa imali yeyababa. Uthi nje ufuna ukudlisa ingwane yababa. Wahamba lapha ngimawafika watshotha mhlambe u100 ngama. Wahamba wothenga iyababa. Uma useyafuna u100 wakhe useyadima useyakhala useyashwabula wena awukhipha u100 wakho uyawuphika. That fethes your belief. Kancane kancane isibelief yakhe iyafetha. uSathane usenendawo yakhe. And then le ndawo yakhe useyaqala useya-exploiter. Uyayandisa phela even noma na uvula isiza uyazivula isiza ukuthi sibe khona ngithi kanti ngoba usukwazile ukuntshontshelwa u100 uphike kuzokunye mhlambe kulahleka ifoni uyayintshontsha iyafetha kancane ibelief until wena ulokukhonza uNkulunkulu which by awuyilandeli inkolo yakhe. You have no belief yakhe. Hayi mina ngiyamkhonza uNkulunkulu kodwa bethi mina ngiyakwenza 1 no 2 no 3 angisifethile ibelief. Angithi uyangivumela baba. Angithi wena usasho ukuthi ngiyamkhonza uNkulunkulu kodwa manje mina ngiyantshontsha nje futhi mangabanjwanga. Ekuqaleni from the beginning bungantshontshi. Ubukhonza uNkulunkulu buthi mina I do right. Angithi it's just because of leya baba oyihalela ekseni. uSathane wangena ngento oyithanda and then convinces you ukuthi go hamba otshontsha lapha. Just to ukuthola inhliziyo yakhe and have that secret here. Engaphakathi wena eyaziwa wena wedwa. Wena uthi uyaziwa wena wedwa, yaziwa wena wedwa, yaziwa uNkulunkulu wakho nawe uyayazi. Uyabo? The thing that happens
the minute wena thinking about ukuthi mina mfethu uyabona yabona mina ngiyamkhoza uNkulunkulu kodwa nje mfethu ngiyazenza izinto mina ntomana ngifuna ngijwayele kambi mina ngiyalala na ngenkani mhlawumbe usuwenze nalokho usulale namantomane ngenkani wenza abantu izilimi kodwa wena ukhonza uNkulunkulu ifethi yakhe iyashintsha ngisancane usuyambona umuntu useyashintsha even elook yakhe namamuthi akhe seyashintsha what is doing is going to become in habit empilweni yakhe yabona the minute lokho ekwenza lokho the minute seyakashina nokuthandaza it's becoming a habit yabona leyo yabo sekukhona akasangithi esontweni it's becoming a habit which means sekugcina sekuthanda angithabo uzogcina uyithanda leyo nto iyona izogcina isilethe happiness yakho. Be careful of the things that you love. Uthanda kuyona into okudlala bafana leya nto leyana was meant for only one thing uyobona nje ingasdescribe as leya lontuza it's either mfethu lo mzali elinikeza ingane it's either mfethu uthando lilodwa ayikho any sign describe ngale ya sign lapho uyazi this is love. It's either lo mzali lengane elani ilona elibalekile kulo mhlaba besiphila kuona ukuthi uligade uthando lakho ukuthi ulinikane usanami uyayibona lento engisho ngiyenza into eyishoyo kodwa manje ngifuna ukuzama ukuconnect ama-dots ukuthi unqoba kanjani idakamizwa ukuze mhlambe nomunye obukelayo nengane edakamizweni challenge impilo mina mfethu ngangisengithandazile ngahluleka and then mfethu ngangisengilontuzile ngabona ngangazi ukuthi mfethu ngizokwenza njani yabo ngakhala mfethu ngicela ukuthi mfethu ngiyacela eglist mfethu uNkulunkulu angisize mfethu ngicela mfethu uglist mfethu ukuthi ngingafi ngenangane ngiyacela eglist mfethu ukuthi ngishade mfethu ngibe nomfazi because that's my dream yabo ukuthi ngibe nomfazi ngibe nomuzi wami ngibe nemoto yami mfethu ngiyacela baba yabo manje njalo mfethu noma umphefumulo ungathathwa yabo ngoba shuthi engikuzele ngekuze kwenzeke yabo ngoba sengizame ngayo yonke indlela lapho sibe ngiyafonela abameli bayangidinga abameli mina nginama-claim engikwenzayo ngikhulume nje kakhulu yabo kunezinto engilungisayo ngemizamo so I had a plan for the future but I couldn't quit this thing now angithi yabo I prayed ngathi ngehlala ngenye day mfethu ngiyehla la sekuntambama engifuna imali yokubhema ngiyithola ngiyacabanga mfethu imali kufanele ngihambe ekhaya imali angathi bengifakele kangaka imali ukuthi ngigibele ngize ngiyayidla ngidla ama-drugs ngibona ukuthi ayikho lento ngize ngifike lapha e-police station mangifika lapha e-police station ngibizwa amaphoyisa angijwayele nje awu-8 yabo nje angikhonzile yabona shuthi laphana ngiclinic lapha emtateni abangikhonzile amaphoyisa njama ebese thini mina athi Simiso siyakuthuma lana nawu 200 shuthi angazi omunye umuntu abathi nawu 200 thamba sithengele i-drink lapha yabo mfethu usathane yamazi sathane and ngeke ngisho usathane I'd say it's God ukuthi uNkulunkulu mfethu ake ngisho sathane yazi wathini uNkulunkulu wathi uNkulunkulu Simiso manje ufuna imali yokubhema nayo usuyitholile uzoyidla le mali yokubhema phinde ufuna enye imali yokubhema kahle uSimiso ufunani uSimiso that's why sifanele uzazi ukuthi ufunani know what you want empilweni because if you don't know what you want you end up emhlabeni wenza izinto ezingekho nje mfethu uzokwenza manje uvunguza udlala imoya nje and I said mfethu ngathi ngaba sekhaya and I could relax nje mfethu and future listen hayi ke le mali leyo ngoba uyi200 I think it can do all lezo zinto yabo awuzame mfethu ukuthi uncenge ushone lapho ngaphuma ngempela ngathi ngiyothenga i-drink agibela ngihamba ngayikhaya ngakwazi ukuyiya kanjalo mfethu and I could quit ngakwazi ukuya kanjalo there was no other way mfethu ukuthi ngiye ngifike ekhaya and ekhaya bonke baba bengangithemba usifayela ngake imali wena usubuyela abameli bafuna hey sengizame ngayo yonke indlela ukuphuma lapha kulanda akusaphumeki singibambile le ndawo akusayeke sakwazi ukuhamba yabo bathi mina nathi bese silahla ithemba ngithe kodwa sengibuyile but manje iwunga uyenze njani iwunga ngaphela ngehlale sela into enyunga ngathi yabona umlu obhuti bami sebeyekile lihle bayekile bonke bayekile cabanga bayeke nangegazi lapho mina ngiyajova I'm spiking baba bese afika kusasa angise clinic ijuthi ukuthi azi ukuthi treatment kanti leyo ngina 8 anginanga ngibe nenhlalo lokho cabanga athi ngifuna ukuhlala nomuntu athi mase segula la eseshona bese kube ngazi ukuthi kanjani angithi yabo so fanele sazi ukuthi amaphilisi udinga amaphilisi mhlambe yabo ngoba phela usujova yabo mfethu ngiye e-clinic end up ukuthi mfethu anginayo ethi ngibona athi bese ngizoshawula njalo ase-clinic ngibona abantu hlanhla leyo ngibonga ukuthi ngiphumela amazinyo phela mfethu ngifike ekhaya mangihlala ke ekhaya ke mfethu ke kube khona abantu abasupportive yabona ngino-auntie mina nginomalume yabo and said ngeke mfethu ingane yase singekwazi ukuthi ihlale ngangigqoka ingubo
ingubo labafazi ingubo labafazi engoleni inywele zigijima intwala wathiwa ekuseni wathiwa ngeke nje lo muntu ukuthi akwazi ukuthi aphume kanje enje uzohlambalaza thina phela lo muntu wafika ugqoka ingubo nginjani mfethu ngageza mfethu ngabekela manje ngageza mfethu ngaclean mfethu ngathi lapho canga lapho ngisakamanga clean kamama ngathi ngiclean kwathiwa ngami ngiyababa ngiyoguna ngafika baba ngafika ngagunda yabo nje ngenza ezingane yabo ngayitshela nami empilweni ebusuku washona ilanga ngakusasa wathi baba ayisovuka ngakusasa sothe ngingubo yabo ngizama ukuthi ngiboleke imali yangu 15,000 yabo just ukuthi nje na ngoba ukwazile ukuthi just manage situation since situation ibalekile and it was very very important because it was about ukuluza umuntu and igaza lashwa yabo and igaza lashwa if lo 15,000 awuphuma so which means if ngimali ukuthi ngibuyele eThekwini somehow ubuyele kufanele bazi uma ukuthi ngiyafa lapho kuzobe habit lo ukuthi umuntu wafela ngaphandle leyo nto kuzobe umkhokhe ekhaya ngifanga isikhali yabo angizama ukuthi ngoba ngikwazile ukubuyela egcekeni angizama ukuluswa ngibe la and then they were giving me imali yokubhema yabo they were giving me imali yokubhema and then ubaba wavuka wathi so Dr. Sulumane sothe ngimethodini Dr. Sulumane bangidraina bangiphosisa emethodini yabo eqambela mama ngiphosisa emethodini came back wasanda kubuya ngithi came back ngahlala ekhaya mangihlala ekhaya ke lapho ngisanemali angithi vele sengithengene neningi ubode but ngisanemali kubaba angithi abo loke athi baba ngisayibhema nje and then asethu baba ayisimiso ngizokunikeza imali yangu ngazi wemali engange-1,000 angazi yani anginike le mali yange-1,000 le mali engange-1,000 ngize lana and mase sengifika kuyona ngicabanga ukuthi angicela ngishaye numero yabo ngeke angisiza le nto ngishaye numero and then came back yabona la ngasenda khona ila ngineza khona imali yokusontweni wathi angami ngesontweni ngiyonikela lapha eShem yabo lapha le yanto leya iyona eyangenza ukholo and realize lento engikhuluma namhlanje ngani mangifika lapha ngafithi baba wathi abafana abancane mayintombi ihleli thatha umthunzi yathanda and I wondered why labantu amongst all izinto abantu bajabula uDecember abantu mfethu yabo abantu right bajabula why labantu they choose sitting under the trees phansi kweshade babhore kanje yabo and nami ngizohlala ngibona lento angeke ngize ngimelane nalento angeke ngikwazi ukuhlala nalento yabo nganika nathi mfethu ngiyacela mfethu ukuthi ngikwazi ukuyibamba ngibe umuntu ebantwini nami mangicela lapha wacela ukuba umuntu kushembe ngacela mina ukuba umuntu ebantwini ngikwazi ukuyibamba ngikwazi ukuyiphatha iyona into engayicela ngicela ukuba umuntu ukwazi ukuyiphatha ukwazi ukuyibamba ngibe umuntu mina umuntu othanda izinto yabo ngosilathi ngangidlulisiwe ngani mangibuya kwathi dukuduku ngaqala ngomuntu nami yabo sengasabudinga imali kakhulu yabo sengiyaphila nje udathi imali uyabona leyo nto le izinto angisayinaki and I found out there was niggas zaziningi izinto engazenza hawu baphuza notshwala yabona leyo nto le and then ngayi-challenge lento it's okay ngiyabona mase ngiphuza utshwala kakhulu yabo ngiphuma ukutshwala ngibona sengibhema ithango kakhulu yabo ngibuye ukutshwala ngihlale phansi ngelinye ngihlale phansi ngiyibuye thaza amandla wonke aza kumina lento le yimina udrive why am I busy ngisupporta lezi zinto ezibhedayo ku right ukuphuza hamba ubuze babakho baba mina ngaphuza abhema ku right ukuphuza hayi utshwala buyabheda why mina ngisupporta le ngoba angithini ngisebenza ngento right angifunde into ebhedayo futhi umuntu okwenza into ebhedayo into engekho nje bese sikhuluma ngayo ngoba vele bese ayikho umuntu othanda into engekho emhlabeni mfethu ngeke nje silo sinengane uma ubheda uyabheda mfethu yabo angaqala lapho mfethu hayi mfethu ngangihamba endleleni mangibheda wasa mina ngiyithetha angeke ngiyabheda hayi mangibheda nje uthi uyabheda ngoba no wrong lo wrong noma ungaba right kuwena endaweni yakho ufavor wena kodwa wrong abantu amnyama yona into ebashayo letho ukubona bedubulana emathexini bebulalana betshontsha into zabantu ingoba nabawazi ukuhlukanisa phakathi kwa wrong no right umuntu into mayifavor yena i-right umuntu uhlezi support iside lakhe umuntu uyibona yena especial abanye abantu akababoni ubelievele ekuthenini zonke izinto ezintsha yizakhe umuntu you buy a car and uyayifisa leyo moto yakho oyithengile how yazi ayinto imoto yakho ithenga malini ngiyayithanda wayithando lakhe lonke lothanda engabunezi izingane zakhe into zakhe nayo is giving it your car right now thing so into mfethu eyakhe ingane yena uyinikeza imoto yakho which means kunezinto shula asangazenza ngayo yabona futhi uyadlela umuntu but it's a good thing that's why ngichazela ukuthi in order ukuthi wazi uNkulunkulu fanele wazi uSathane nento ehlukene kabili zonke nje futhi ziyahlukana kabili yabo uyancoma umuntu wena umuntu imoto yakho enhle ngiyayithanda yabona lento ku right angithi but kuwena ngaphansi kwena makufika usethanda imoto yami manje why ithanda imoto yami yabo yonke into yami yonke into yakho uyayithanda futhi uyahlahla ufisa ukuba wena uSmith
impilo mfethu challenging uSmith, mfethu. uthekha kini kunabanye bebekade bebhema sebeyekile. Bakhona mfethu. Uma ungayichaza lento kwenziwa yini egcekeni makuye kwaba neparallel lot ande Amapara. Habit. It becomes a habit. Sangithabona once kwaba khona umuntu oyedwa namthambisela namvumela. Kuzoba ihabit kunina kumndini ukuthi nina vele bese nijwayele ukuthi umkhokha ukuthi hayi senijwayele ekhaya khona iphara khona umuntu obhengayo. Angisenikujwayele lokho ngiyakuvumela. Ninikeza usathane indawo yakhe. Niyamnikeza you are literally nithatha inyoka nifaka endlini. Ngoba nakho nje niqina nje ukuthi uqondisa lo muntu wenu la. Usaqala nje ukusala nisakubona nje ukuthi nakho ke ngena. Okay, umzali nje manje ubamba. Udoti wethi phela ama chips. Udoti mawungena endlini uyokhipha. Uma umzali nje manje bamba ingane yakhe uthi yabhema, isiphi isinyathelo kumele sithathe njengamanje ukugwema ukuthi ingane izigcina iphelela emgaqweni? Number 1 nje ukuthi nje mfethu yeka lento yenzayo. Mina yami ngayithi yeka lento yenzayo mfethu yabo. Mise namathele la windawo. Mina yonke ngidinga le igcikeni. Kufanele manje ngimemeza ngikubona. Manje ngingamemeza wena nje ngikubona. Uyabona nje. Makufika ikhathi zokuthi esikoleni ke. And futhi enye into futhi kufanele umrealizeise ukuthi why kumele ayiyeke. Lento lena it's draining your power enikezwe abantu abadala bakini. That's why abantu abadala babhema ngawe. So hayi ubhema abantu abadala babhema ngawe. No, it's draining that power of those people ababe greater, ababe bazisa izinto right. Ngoba wena you are influencing yourself into izinto wrong. So now manje bona basenendawo kuwena. Abasenandawo kuwena in their own person abasenandawo. Abantu abasenendawo sokile abantu bakini ababe greater for izinto better bewenza wrong for the greater of bona. That's why now wenza wrong wenzela for the greater of wena. Angijabona leyo nto. All those thoughts afike emqondweni wakho uma ngingahlala kanje nawe ungazi ukuthi ngicabangelani. That's why mina ngajabula kabi wami ekhabe ngeza uba ngingeza umunye ukuthi ngingeza umuntu ukuthi umuntu once emqondweni wakhe thinks of something wrong ngami. Once nje waba nale thought ukuthi angimenze ukuthi it faints away emqondweni wakho. If uyigxilela leyo thought I destroyer wena. Lento kade uthi wena uzoyenza kumina yenzeka kuwena. La mhlawumbe ungathi kubekela umeqo la umeqo ushaye wena. Impindi amshaye. Yabo uthi uzolontuza into ibuyela kuwena and then umuntu abuya athi wena uyathakala. Kuthiwa impindi amshaye. Ngawuthatha phela lo muthi. Ngawuthatha baba. Ngithiwa yini ngoba ngiyazi ukuthi umqondo wabantu ikhohlakele. Umngane nami engihlala naye la engikhule naye la angangenza into embi. Ngihlalela eThekwini mina ngoyabona mina ngikhala ngithi ngaluza ngidayisa into zama ubhuti wami sidayi ubhuti wami ubweni wange madoya ubhuti wami uthi kodwa ngifikele eThekwini bafu ngabona abantu abaluza kwangempela. Ngabona ukuthi mina ngiluza ngalutho. Yazi mina ngisangaqala angiyakhe nje impilo yami ngisamncane lapha. Ayikho nje lento engilonga ngithi ngiyahluleka ukuhluleka kusho ukuthi akusuka umfuthu uphinde uzama. Yabo mohluleka uvuka futhi uphinde uzama. Uphinde uhluleka uphinde uvuka uphinde uzama. It's part of life wenza njalo mfethu. Iyona into oyenza vele from the beginning uma uphuma esifeni sika mama wakho. Wawuzama ukuba great awuloku nje ulokuzama improve ulokuyizama into until njengokuthi ufika manje nje namanje sibekele phone nawe awuyizama lento senza la ngithi wawungazi kodwa wawunayo imqondo nakho ngifisa ukwenza ukuthi kanje angithi ngoba nisekufikile ongazange uplanele umncane but due to ukuthi it's always a challenge manje wena mozotekezeka and ungafuni ukuchallenge izinto khona impathe engiyithandile uma siqala ukubonana uthi uhlelo lolu lwakwenza wane drive kakhulu kunakuqala. Mawusuhlele endlini ekhaya usubuka bonke abantu abafika bezokhuluma. Ngibona nabantu abasizakalile. And then ngase ngacabanga ukuthi mfethu yazi isuku lino 48 hours lina 24 hours. Bango 24 hours if I was doing good things mfethu. Yabo ngisebenzela nje into right mfethu. How what would I become? Ngaba njani? Engani mangibuka abantu engikhomanisa nabantu abondla imndeni yabo abangaphema bangaphuli. Uma ngibuka yazi ayikho into abangenayo labantu. Kodwa bakhala njenganami bathi iphethwe imali ayikho. Ngiyahlusheka and then I thought yabo the more things I have the more money I get yabo. Laba bathi bayahlupheka kunemoto nomfazi une-TV nayo yonke into. Mina umuntu ohlupheka kahle. Angithi yabona leyo nto leyo kodwa yena wenze njani impilo yakhe uzakhelile impilo yakhe. And wonke umuntu it's either wenza into embi wenza into enhle ufuna right la kulomhlaba ukuthi azakhele into yakhe.
yabo nami ngaqala lapho ngakha-ke ngiyakha nje ngakha indawo yami ukuthi nami mfethu ngifuna umuzi wami ngifuna umfazi wami nginephupho nginebelief mfethu ngikholelwa uNkulunkulu ukuthi mina ezweni mina mfazi ngizoba njena yabona leyo nto leyo into engenza ngibe yonto engenza ngi-challenge even noma that's why ngibona ngingaphathi ngingayena umuntu mina even nangasekhaya ngiyena umuntu ohlala emgaqweni adla ama-drugs obhema iy'nsango insango ngiyibhema emva kwesikhathi uma sekushaya mhlawumbe u-12 because yabona uma sekushaya u-12 mostly uma sekushaya ngoba uma ungashaya u-12 ngayiningi ngiyibhema because usuku phela kolwami impilo phela kahle kahle yamfanele ithi kube u-half day yabo then mase ngiyaqala sengiyabhema futhi akhona ibhame idame elilodwa kodwa nje kufanele kube khona isikhathi la ngiba khona sober and think about izinto zami yabo njengendlela engafika ngayo because manje mangizovuka ekuseni ngidla insango nje ayikho into ezolunga phela fethu mangizovuka ekuseni ngibhema igwayi ayikho into ezolunga fethu yabo iyiphi le episode ongathi kuwona wonke owawabuka yafika yakuhlaba umxhwele khona lo mfana uthi nje into yenzeka kancane kancane angisayikhumbuli kodwa ulamba ethi yonke into yenzeka kancane kancane that's why ngithi ngoba ngikwazi ungimasterisha lokho sengibona into eni ngoba manje ngifuna ukulwa nawo baba ngifuna ukulwa negwayi nensana iyona into engifuna ukulwa nayo yabona baba and bafo leyo mpilo leyo ngiyimisela ukuthi ngilwe ngasonke isikhathi ngoba ngithi manje ngilwe ngokuthi maqala ifanele xa kuze kushaya u12 yabo and futhi ngeke ngize ngiyinikeza ama achievement empi engakayiwini yabo kufanele into mase ngiyiwinile kubonakala kumina manje because I can say to people I'm not been quiet and some people bangibona lapho abantu abangazi yabo but I promise myself ukuthi yabona into eyidrug bafa abafanga ngithathe mina into ezothi mangivuke ekseni ngivuke ngibe nepapalaza yayo even nabo utshwala bafanga ngithathe lo ukuthi manje ekseni manje ngivuke mina ngibe nepapalaza angisebenzi kanjalo mina ngivuke ekseni ngomqimane mina ngiyayikhulumela mfethu yabo kade ngibuka caba nje iTV ngitshela ukuthi into ongayazi bese iprofessor ngiyayibuka lana mfethu iTV yavita ngiyakhuluma ngami hayibo ebethu YouTube ngathi yibo ila TV esimanje manje wena lethu oveta upress i-remote message show me what yabo yasekhaya ngitshele ngithi kusho ngibuka isandla lesami show me the M mark what does the M mark mean on my hand yabo phone i-TV vita le it kwi-wifi iqandeng iveza abantu baveza izandla ezo M kanje mfethu ngitshela mfethu engashaya uvalo mfethu ngathi awudlali iqonda ukuthini u-M mfethu yaqala iTV yayangitshela ukuthi umuntu ono M akuyena nomuphi umuntu M utholakala nomba esandleni yabo mono M usho ukuthi wena ubusisiwe for izinto ezigreater but leyo nto isezandleni zakho yabo wena kumele ushintshe impilo yakho mfethu la ngaqala khona mfethu ibuni mfethu hibo bese ngathukani mfethu ngifuna ukukhombisa lento and like wonke umuntu ngani mangiphuma iba mfethu kuthiwa mina ngino M bathi ayingeke namanga bathi iba mfethu bukelani mfethu abakhuluma ngalesandla ngazi ukuthi even anezithombe mfethu la efonini ngiyokhombisa ubaba ngithi buka lento baba bakhuluma ngami lapho buka mfethu nayo lento yena mfethu le video asinqabeni nesound ngoba bazoyilook yabo mfethu cabanga lapho bazoveza isandla esinje even nale dot mfethu yabona ngiyaqondana mfethu kwathi angishawe heart attack kwangathi ngiyahlanya mfethu yazi labantu thiwa mfethu seChina abantu mele beseshe the true meaning of the M mark on your boat kanje ube no M kanje esandleni mfethu kathi ufuna ukutshela ukuthi mina ngoba sengishizile kanzi manje ngiyolala emgaqweni mfethu ngiphathi kwama-cardboards mfethu ngizama ukuyeka lento njengoba kwenza lento leyo kusho ukuthi ufuna ukuthi yonke lento ibidali ukuthi izokwenzeka uba umuntu ongangidali lento ebuhlungu kanje isho njalo ifoni ithi nje mfethu mina I'm guided by spirit light the spirit light it always bring me to the center where it all began if I took a wrong way so in order for me ukuthi ngifike la ngiyakhona I must take the right way yabona leyo ithi mfethu uma ukuthi ngithathe right way then mhlambe egcine mhlambe and then I take the wrong way it would only bring me back to the light ngibuyele uNkulunkulu ngizoqala amaphansi futhi ngikhonze uNkulunkulu cabanga mfethu ifoni mfethu ngangakholwa kwathiwa ngigrace kwathiwa I was meant to ukulead abantu kwathiwa mfethu ngiyakwazi ukukhuluma I can convince abantu I can uplift ithi promise leyo manje ngiyayenza uma ngisengihlala kanje sengimalphumula kuthiwa yilokhu promise mfethu bayisho mfethu kama yabona iyoga something leyo-ke yeka lokho mina kodwa nje khona lokho mfethu lento lena mfethu bathini bathi i-true meaning izwa abelungu
kahle kahle mina kodwa ngiyacanga ngoba ngumuntu omnyama but kodwa nje bathi mangiyenza lento lena izongikhama down izongenza ngibe so nami sekunama belief uhlambe naye iyangisiza because ngiyaphuma futhi ngibona ilanga ngithandaze fanele ngibe umuntu nje futhi ngumuntu welight kahle ngumuntu okhanya bathi ngilento ekuthiwa light bearer mina ngiphethe ukukhanya so the minute mina ukukhanya ngikufihla I won't see where I'm going. Ngizoloke nje bese ngenza into wrong. It doesn't mean ukuthi mhlambe angine power thizeni. It only means ukuthi I can get to where I'm going if I just put my mind on it. Angizabo? Yeah. And no one can ngoba abantu usathana ulwa nalokho kukhanya. Yeah, ngoba into abangitshele yona ukuthi usathana uzongichallenge, impilo yami izongichallenge until the day I go emhlabathini. Yabo ngoba mina ngiyimbewu enhle mina. Inthiwa imbewu enhle ingena emhlabathini idliwe umhlabathi. Yabo? So iyona into engizelela mina ukuzoshintsha impilo zabantu bese ngibuyele emhlabathini la lo ngabunjwa ngalo. Ngibuyele ekhaya. I'm a messenger. Unesikhathi esingakanani wahamba ekhaya ngoba ngihlezi ngikubheka la ngakubona. Mhlambe mase nguhlanganisela unyanga. Hawu. Unyanga senguhlanganisela phela ngibala ngenyanga mina. Angithi phela ngase 8 months. Yeah. Na 8 months and nenyanga zokuthula lenyanga le. Chuthi it's 11. Yeah, unyaka kufanele ukuthi unyaka. Yabo. Manje mfethu waye ungangifoneli sonke lesikhathi lesi. Inamba yakho futhi anginabo. Ufakela phela inamba. Yebo ungabi nayo inamba. Inamba yami all over. Lama video othi uhlezi wabuka abantu abaseyidakamizweni. Mfethu ngiyababona. Inamba yami. Ngiyababona mfethu kodwa yazi into engishaya kuwena mfethu. Wena mfethu yazi impilo noma nami mfethu ngumuntu uyabona ongayinaki leyo nto abayizithi phela sengisizakele mina. Ngoba naka abanye abantu abasebesekindini yabo. Yabo ubanaka uma sibabona yabo basibabona yabo. So manje sometimes ngirealize mase sengihleli nama out yabona around bafethe mina ngasiza sibe ngibuza wasizakala kanjani mfethu mfethu ngasizakala kanje mfethu nama ngikho great nama ukuthi ngintwembi bafethu sonke siyafana yabo khona abanye babhema ngithela ukushini hayi mfethu kwenzeka kanje kanti lento iyenzeka bafethu yabo wena nje fanele ube nebelief ube nento okholelwa kona ukholelwe ekutheni John uzoyiyeka lento yabona leyo nto mfethu kholelwa mfethu ekutheni kuba nezinto okholelwa kuzona mfethu kholelwa ukuthi wena ngeke ube yiphara impilo yakho yonke abona leyo nto mfethu so mase beyangibuza mfethu silonke lolu gqozi mfethu nalamandla aqhamukapi mfethu lolu gqoba phela siyamathi noSmith uyashesha mina mfethu ngumuntu even namantombazana ancingi ayinto bana baba ancingi mina mfethu ngiyacela kwesithathu hayi mfethu ayeke lapha yabona leyo abona plus bafa ngifuna kama yabo nje ukuthi ngengane ngishimile vele ngishimile bafuna iPhone 9 la ngishimile imali nginayo ngishime khona nemali yami ngishime nemali yami ngishime nayo yonke ngobani baba yonke into manje ethi iyazama phela ukuba yabona leyo ngithathe ngifake ku friend zone kakhulu yabo ithi sadaka ku friend zone mase sengiyaqala ke nami ke phela ngifuna ukuveza ukuthi bana phela ngumfana outing ngicatholisa imali kungenzeka ukuthi kulandele umuntu wesifazane nomuntu wesifazane kungenzeka ubuhle ukuthi bumlandele indoda kodwa ekugcineni mase kuhlelwe endlini akusebenzi ukuthi unenhliziyo encane akusebenzi ukuthi unezinqa akusebenzi ukuthi unemali konke lokho kusuke ngasenamsebenzi into esuke isibalekile ukuthi ikhaya lenu libe nokuthula mawuthi ufuna ukwakha ikhaya alakhiwa ngemali ingakho uzofica umuzi omkhulu kodwa kuneyinkinga ufice urondo wodwa ufice kujatshulwe phakathi umuzi wakhiwa ngemali wakhiwa ngokuthula so uma uzimisela ngempela ukuthi wena ufuna ukuganwa ube nezingane kumele ubeke eceleni inhliziyo yakhe encane inhliziyo yokungancane egcineni nathi siyasangana ukusangana kodwa sisangana sibuye nganene ngoba ekugcinela abantu esihleli nabo kumele nabo bebe nokuthula enhlizweni zabo understand leyo so as from today kumele wazi ukuthi noma ungana amamiliyoni ekugcineni umuntu ohleli naye kumele umnike indawo yakhe yabona mfethu ngoba ngikutshela ukuthi nami mfethu uthama nami just wena inkinga ayithi ngakhona imali bese ngathi ngina ukuthi nje angisabhemi mfethu yabo so manje bese ngingasabhemi mfethu izinto noma ngiphe mina nje bese ukwaye ngiya-afford mfethu yabo uyabo mfethu ukwaye ngiya-afford etime mfethu ngiyakwazi ukuyifakela yabo mfethu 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 ngumuntu angeke ngisho ukuthi ngiyangisebenzi mina anomalume nona abashana yabo ngiyayiphilela nje yabo so manje yonke into ngiya-afford so manje ngibuke mfethu mfethu ngancinga kakhulu ngiyiphara mfethu yabo mfethu ngiyiphara mfethu ngancinga manje mfethu yabo mfethu uma ufuna ngincenge mfethu ngibuyele umuntu lo mfethu ufuna ungibuyisele le qalini
Ngitele kubuye mfethu inyembezi. Umuntu mfethu angincenge, ngitele kubuye mfethu inyembezi emthali. Ngitele igwala amehlo mfethu. Osukuncenga. Abafethu bekubheka mfethu mina ngidlaleni angangihlezi ngimgxeke ethi akwazi ukuthandaza. Engithi wena mfethu ngikuthandaza ngikuthanda baba. Ngithandaza ngize ngikhale. Yabo? And futhi manje mina intembi baba. Ahaba. Ngiyakwazi ukuthandaza kodwa ngikuthandazela ukuthi wena uthi wenze intembi. Manje ukuthandazela ukuthi wena uyibone lento oyenzayo. Uyi-realize ayi-challenge. Ama-factor lento ezenzayo ayizama ukulwa nawe kodwa ukuthi wena uyiyeke lento usane chance ukuthi uyiyeke because in order njengoba nje wena ungakaboni ukuthi unenkinga uzobona la mhlawumbe uzobona usethuneni uzobona mhlawumbe sebekuthiwa 55 ingene lapha eboxini bekufaka i-ticket ekuphosa ewestville serious nosimesi njengamanje wena wawuphanta lapha udla emgqonyeni lapha ayibona leyo usengadla emgqonyeni manje awu mfethu ngathi mfethu ngihlolela mfethu ishinano mfethu ucosha mfethu phansi u10 rand mfethu usasho ukudla mfethu u10 rand phansi 10 rand u10 rand phansi mfethu ngiyahluleka ukucosha lapha lalela hayi mhlawumbe ngaze ngikhombise mfethu nawu 10 rand ngicela mfethu ukubuza mfethu so uma ubuka le ndawo le wawukade udla kuyo emgqonyeni uphanta kuyo ungcola kuyo yini efikile ekhanda lakho ukuthi mfethu uNkulunkulu mkhulu ukuthi mfethu akekho omunye umuntu ngaphandle kwakhe ukuthi mfethu ngaphandle kwakho kwaJehova abafasile lutho mfethu and mfethu asikubonge lokho ukuthi mfethu uSathane uyakwazi ukusibonisa ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani asikubonge lokho that's why ngithi uSathane uyayidinga indawo yakhe mfethu because ungayithethi yonke into ayenzayo yenziwa uyena kusuke kuvuma inkosi ngoba inkosi isuke nama intentions zayo isuke yazi ukuthi why ngithi akangene lapha kuze kuzobonakala amandla usuke ufuna ukukhombisa ukuthi noma ungangena lapha leya ndawo eyami eyami leya ahlala zejethi kwakhe egcina ngena uJehova athi ukwami phela la ekwami bangwa lokho nje phela banga nje ukuthi uSathane yena akafuni ukuthi kungaphansi lo ngaphezulu ungiseyazi na ukuthi ukukhanya sikhala ngakho ukuze wazi ukukhanya kufanele wazi ubumnyama so sibone ukuthi kuyakhanya kufanele kube mnyama phela ngeke kukhanye ubone ukuthi kuyakhanya kufanele kube mnyama vela kahle bumnyameni yabo makumnyama ila ubona khona ukuthi kuyakhanya lapha ya angithi you can see the light kodwa nobumnyama ngikubazi ukukhanya ukukhanya ukubazi ngabe uyazi ubumnyama abawazi ubumnyama ngoba ngabe uwazi ukukhanya kodwa in order ukuthi ngoba kuyakhanya so nje yonke into ehlukana nga2 ichaza yakho yonke into ukuthi mawumuntu ihlukana nga2 emhlabeni khona ubumnyama khona ukukhanya khona ilanga khona inkanyezi khona imungu njalo khona ilanga khona imungu kanjalo nje yonke into emhlabeni yahlukaniswa inthuthu uNkulunkulu wayihlukanisa inthuthu khona umfana ntombazana yonke into mfethu ngoba umbona nje okungapha kukhona ngapha okungapha mfethu kukhona ngapha ngaphandle ke mokhubazeki kodwa ngizama ukuchaza into enye ngathi indlela mfethu ihamba ngathiwa leyo ndlela i-resurrection abelungu indlela neqiniso iyona into engiphila ngayo mebuza umuntu uyakhonza mfethu wenzani hayi mina mfethu ngiphila ngendlela neqiniso ngiphila ngale nto ekuthiwa i-resurrection ukucabangeni ukuhambela izikolo sondelene nazo la uhlala khona uyoqwashisa izingane ngedakamizwa bayisingane ngedakamizwa hayi mfethu njengoba ngichazela ukuthi kade uthi wena kade ungibuza nje khona ngiphendule khona wrong kade ungibuza ngokuthi umuntu onengane efuna ebhemayo uye kanjani uyikisa kanjani yabo ngase ngathi mina umuntu uyalontuza but I only tell you one thing first you know why the reason from the beginning abazali umuntu wayeshawa just because umuntu ongezwa there's no other way yokumeka umconvince there's only ukuthi umshaye ukuthi kube khona into ayifiyayo into ayisabayo because ayikho into abelievela kuyona angithi akanayo belief so wena umenza kube khona into ayifiyayo that's why kuthiwa uNkulunkulu ukuqala ukuhlakanipha kwakho kumesaba uJehova angithi so umenza ukuthi ezumzali akakusabeke so indeed lezi zinto wena obelievela kuzona ozazi ukuthi zi-right musukubhema musukwenza ukuthi asabe ukuzenza ngoba usaba wena ngoba ukushaya so it's either ilele ukushaya noma ilele ekutheni ukhulume naye umenze wazi ukuthi azazi ukuthi la kulomhlaba ufunani yabo ngoba in some ways abanye abantu they are lost there because they were only all along bebengazazi ukuthi bafunani bebengazazi ukuthi wena ama-needs akhe wayezwa nje etshelo sikwena ama-needs but azangaze afuna uku-exploita leyo ndawo yabo athole kahle kangconywana ngawo ama-needs nama-wants uyabona leyo nto leyo yeah so leyo nto iyona into efika ishaya abantu abamnyama kakhulu yabona you can have money uthola ukuthi uyafuna ukwenza ukuthi but into e-right fanele wenze ukuthi angithi yabona leyo nto leyo lokhu akubalulekile lokhu right ikuphi lokhu kubalulekile angithi wenze lokhu kubalulekile nasempilweni wenza xa njengoba engakwenza okubalulekile leyo nto izokukhawatha ekugcineni angithi
Nangeke ngikwenze lokubaluleka wenza lokho engikufunayo ekugcineni lonto yakhawaza uphuza imali ye-rent uyifaka wena into a dead end same thing nama-drugs wenziwa njalo umuntu uyifaka yena to ama-drugs to a dead end uyiletha wena umuntu yakho kwi-dead end angithi yabo ngokulandela inhliziyo yakho bakuthiwa inhliziyo yayiphakela abantu abadala bengazi ukuthi inhliziyo yayiphakela and futhi ikade inhliziyo into eyifunayo into ebalulekile phela ingqondo awenhliziyo ingayo njengamanje mina kade ngigudla kade ngizilami abapha iqambe lamanga ngizokuthola story bengisuka le ngiza le cathedral ngizofuna usizo mfethu yabo usizo mfethu le ndaba yayo ngidlale nomuntu esifazane abangithilela ngezinto nje yabo ngathi mfethu ngiyofuna usizo ubaba lapho sengezi imali ukuthi ngigibele kodwa manje ngiyafika la ngithi ngifuna usizo ngiyabona ukuthi ayingeke usiza ngithola yabo ukuthi ngithenge ispirit ngithenge noworship push ngihlanganise ngisebenzise wona manje ngisakhuluma njengendoda nawe yazi singasakhuluma kakhulu kodwa ilwanyana kodwa yazi ukuthi manje nakho kusethekwini mina ngiyakwazi ukuyilapha la mfethu mina ugogo phela wayenyanga kanjani mfethu ngoba manje yabona yizona kuba ngizaqale mhlambe kuthanga uyalazi isandelenja uyabo kuvuma wakho awulazi khona into emile entabeni ekuthiwa isandelenja abangayithatha leyo nto leyo igxobo uyisefu uyichathe wena obuzongitshela ukuthi kwenzakaleni ngizolibuza lapha emthini kumele ulibuze phuma ulibuze lapha manje nje nabe market phela uyathitha ibaliso lokhu ushipusha umfana nje ngeke leyo nto ingakumile nami ngeke zeke zangibamba kakhulu khona engama-cam reverse khona engiqhamba ngamakhanda lapho lasekhaya lithi hayi siyaqaqayo manje siyakukhulisa ngadubaza bafaka sengiqedile intombi ufundisisa intombazane yahlonishwa ngoba yazi phela intombazane hayi ukuthi angangitholi sesiyayithola kodwa umtholo umuntu uzoba loyal yabo ayichaphile sesifana maningi mfethu adinga ukuthi uzorape ngithiwe more rape ngesikhathi soku-rape mfethu yikho kumele ubulawa umuntu orapeayo afana hayi adinga ukubulawa into kanjani lo adinga ukubulawa ngesomiso amanzi awaphuziswe ngelimit serious awaphuze ngelimit usuke nje aphuze iglasi eyodwa no sesigoqa mfowethu ungafisa ukuthini esizweni mina mfethu mfethu kade ngifethu sisagoqa hayi bengizafuna ukukhazi lana mfethu ngifike kanjani okay qhubeka ke nawe ukuthi uxuba ukudla mina phela angisamanje sidla uphuthu sidla isikwaqala angijahile kodwa ngangipha nje ama-hours ambalwa number 1 nje mfethu la mfethu bengizofuna lo sizo la lento le ngenjalo umuntu osifazane ususizakele mina ngoba ngise lento uma uzohamba uyenza ususizakele dlula ke lapho ufike kanjani la hey wendoda indlela engifike ngayo la ngifike ngokuthi wena mfethu lana shuthi ngithi ngizohlanganisa yabo khona intombazane bekade ngincinza lapha elokishini ezela elokishini esuka eMatatiyela wafika yaqasha lapha ezandleni yahlala kancane ngayincinza yasiyasuka azohlala eThekwini manje ngithi ngizobheka yona yabo manje ifana nento eluzi ngoba manje sehlala kwenye indawo yabo bangithetha ngimiyeke ngisalo ngikhupha kulelo ngoba ngoba la eThekwini uthi uyasuka futhi eMatatiyela ngiyasafuna ukubuyela le Matatiyela kuphi kambe amatatiyela ingasebasuthwini kufanele kufanele uhlanye kanje mfana ngilandela yona mfethu ngizofika la ngilandela nentombazane kodwa still ngiyagula futhi angendawo ukuthi ungiselele ngale nto ngimfuna lapho idonsiwe angendawo ukuthi uyena ngithi ungiselele ngixaxele kanjalo mfethu njengoba sengithi indlela engifika ngayo la sengiyahamba le ndlela sengiyacabanga mfethu nginento phela la ngithe ngifuna ukuyibona nginento efanele ngikhulume nayo professor ngibonge mfethu yabo ngifuna la ukuzobonga mfethu ngendlela ongisize ngayo mfethu into engingayisho mfethu professor yabo mfethu bafuya sebenza ukuthi abantu abenza into ezisile la eSouth Africa ababonakali mfethu la lelizwe mfethu elinye ilizwe mfethu liphethwe mfethu abanye abantu mfethu yabo and mfethu angifuni ukugxeka kwi-political yakhona yonke ngoba angazi lutho angiyilandeli futhi yabo kodwa nje mfethu lezi zinto lezi ezincane mfethu eyisiza iyouth izona ezakha lelizwe mfethu yabo izona ezakha lelizwe iyithi i-future yesizwe i-future yesizwe yabo nje mfethu neqhambi ngibabonela abantu basizile kafuthi abantu abaningi professor yabo ngize ngasho yabo mfethu uyi-hero ngakufisa ukuchallenge ngaze ngasho ngathi wrong lento nami sengifuna nami ukuvula nami show yami nami ngisize nama i-wrong lento yami ngingagila professor ngoba ngiyasiza indlela engiphila ngayo ngiyayizwa intokozo ngaphakathi enhliziyweni yami if ngicabanga ngawo uyabo ngihleka ngedwa ngingazi umuntu azangibuza mama uhlekani hayi ngilo ngihleka ngedwa kanti sengicabanga uprofessor yezwa mfethu lapho mhlambe ngibuka mhlambe enye mhlambe iview mhlambe yomunye umuntu mhlambe ku-TV yabo ngiyacabanga ukuthi le ndoda le le ndoda le ungayibona ngathi yazi le ndoda le iyasebenza yabo
khona noma Ayanda Msweli ambo Ayanda bab Ayanda Bhakede bab Ayanda mina hayi ishoshovu ziyazana ishoshovu ziyazana behind the scenes ayifuni kama ngalabo bamfethu mina ngiyayibona into ayenzayo even into noma ngiyibonela kude yabo kodwa nje mfethu bese right lento yenziwa lo muntu mfethu irathi lento yenziwa lo muntu bese ufuna ukusponsorisha mfethu mina bethi ama-pirate mhlawumbe akusizwa abantu abadla ama-drugs ufuna ukuklina izwe lento kuleyo jafa ama-pirate lokwenziwa kanje akazama ukuthola iy'nkinga zabo akazama ukulandela ishow yakhe athole ukuthi abantu baney'nkinga enjani then uzoqala badeterminele bonke ukuthi hayi shuthi nalo mhlawumbe uney'nkinga enje nalo uney'nkinga enje solution engakwazi ukuthi size abantu abaningi le nanokuthi ngeke ngabuzwa komunye umhlangano obekumele kushawa wona amaphara yazi ukuthi angibizwanga kwi-final ngoba into engafike ngababuza yona bashawelani labantu yini singavala umpompi mfowethu umpompi mfethu mfethu awakhuluma mfethu ngoba umpompi mfethu mawulo uchachaza uzobamanzi yonke indawo azi ukuthi umuntu enengqondo mfethu yini singavala umpompi umpompi ngoba siyawazi mfethu siyawazi asizonilima mfethu umpompi siyawubona ngabatshela ngathi ngaphandle lento uma ukuthi siyenzela ukubukwa ukubukwa hayi singenza hayi angibizwanga ke namhlanje abazi azi ngobani bayasaba they just taking advantage they doing what benza lokhu bona okufavor bona ungabamba ufuna ukubamba ucingo emoyeni ngibamba ucingo plus lo muntu lona oyena lo muntu osifazana ongijwayela kamanje uyafona abo ngize ngimseve ngenyoka uzoyibona nje lento azange ngifake igama ngifike ngafaka inyoka nje yazi ngobani mfethu iyangicela phela intombazane mfethu mfethu lo ingidantisa lo ingidantisa mfethu ngiyayitshela bese ayihlalele ekhaya mfethu ayikho bese into engengenzeleyo yabo mfethu no lalela uzoyithola intombi la uphathi kwa-MPTV1 awurelaxe manje uma ufuna edonsiwe mina ngifuna umfazi mfethu inkinga udonsiwe lo muntu yikho usangana kanje ukwazi ukuyipha uyazi usho ukuthi udonsiwe angazi mfethu mina ngifuna umuntu okwazi ukuyipha ufike ubuza ubaba wakhe yazi ukuthi baba onjani udonsiwe mfethu ngihlala ngiza ngibhorela phela nje ekutshela mfethu ngiyabhoreka ke and imizwa iya challenge-ana sometimes ubone kahle ukuthi ugcina usubuka into ongafuni ukuyibuka ku-TV awu akwenza ukuthi ubuka into ongafuni ukuyibuka ubone kahle azi mfethu mina ngifuna ukuyibuka lento uyabo it's normal iyenzeka mfethu yabo kufanele kube normal basho njalo bathi normal ngivuka ngo5 ekuseni uyithandile lento bese mina amantombane ngiyawathanda mina yona phente ngithanda amantombane ngawatshela nje abanye babethi ngigiya abanye ngisanda giya bethi ngigiya la ngangikushaya ngesho ngabatshela ngathi bangidakela mina ngithanda amantombane phela mina ngiphila ngafana amantombane phela mina umfana nje phela angiyiboni into enhle kuyena ngithandi nje phela ngifuna le hambe ekhona fana nje bese ngibonela nje mina phela omunye out ufana nami phela ngimhlonipha phela umuntu phela mina ngimbonayo phela nginama feelings akhe umuntu wesifazane plus bona phela abanesinqa hayi phela phela yabo bethu singa mfethu hayi mfethu ngiyakutshela mfethu yabo bethu kade mfethu idudla weyidudla mfethu ungayithatha kancane idudla awuyidudla aphume uma kwangena kuso isidudla mfethu isidudla mthi baba ubamba ngokhinzi isidudla wena namathelela wena yabo uqoqala uqala ubhampe usabuka kolofu isidudla ushele uthi ubekezela nawe lokuthi uyamthanda meke wakunika nje baba bidani ihambe ingqondo Imedali hambi ngoni. Bye, just do this pussykiss, do that. Fans pass up as ngisibonile. Singozi izinala abayisinga ngababona lutho. Ngabona benze ngayo. Kodwa isidudla. Isidudla mfowethu ujikelele. Yikho ukuthi akukhulunyiwe. Awujikelele. Umphakathi ufihlelwa hayi khona. Ifika ngabedana ngayishaya isinye mama fika aphethala. Uma gijima phakathi gijima kakhulu into iphaphile izona ezibona ngathi zinhle kakhulu. Amani la ngibuyela ubig mama manje isidudla ngene awu mfethu awu noma ingene shina nobaba uyasotha yabamba uthi hayibo kanjani mina ngilethela umuntu ongaka nje egcwala isofa egcwala iphilifa la ngimtshela ukuthi baba ukuthi awazi ngimtshela kahle ukuthi hayi baba phela ubaba naye uma mncane namhlanje uma mncane wami akahlali yedwa yabo so nje ngifike ngaleso sikhathi na umama but yabo uyabona na ukuthi hayi umama right yabo wena kuphele kumletha ngimlethe ekhaya ngoba isidudla ngoba singibambile no yazi ngithini mina lesidudla lesima ukuthi sesikuteka njengebhola mina ngiwilling ukutholela intombi erathi ngaphandle kwaphathi kwa-MPTV1 and ngoba uzophunyelwa nayizimali umhlekabi bazongibulala mina ayikho imali engizoyithola phela ngokuthi imali engekho phela bazongibulala laba phela ungayisho lonto phela bazongibulala ayona phakathi kwethu mfethu baqala ngebhanga ayi kodwa mina mfethu umuthi engiwusebenzisayo baba
hayi bafuna ukuthi ngise ngamele uzisho uqinile ngempela ngoba hayi bafu hayi ungathi usikhipha isibhamu kushaya phansi ngekhanga like uyayibuka i-MPTV ngempela ngiyayibuka uyabona i-episode engeke ngayiposta ye-human trafficking human trafficking ngiyayibona labantu ukuthathwa kwabantu ukushushumbiswa kwabantu ukutshontshwa kwengane lento lena ikhona episode engeke ngayiposta ngomunye umfowethu naye wafika wathathwa abantu ngoba bazi ukuthi unemali Fethi ngithi why ngithi fethi ngicela ubatshela manje angisakhuluma ukuthi le mali lena wona fethi iyenzakalana angisakhuluma ukuthi ngayidla lana ngiyiphara so manje imali esemhlambe nje fethi 50,000 serious uthi 50,000 ngazi manje nginemali ngoba ngisabhema 50,000 futhi nakhona usuphelile semhlambe ku30 angisenamali fethi manje ngibona ngathi nginemali ngaphela ngisabhema mfethu lapha bese ngibabona mina bekhishwa i-bitcoin bedutshula amakhanda mfethu dazi abantu balapha mfethu abantu balapha mfethu banosathane lo mubi mfethu ama-tax akhona ama-tax mayizongena kwi-7 seat noma yini mfethu iy'nhlokohlela zebhanki manje ngey'nhlokohlela buze ukuthi 7 seat iyaphi obani laba la hayi bo mfethu emotweni yami ngilayisha abantu bami ngibuza ukuthi ngiyaphi la yes iyaphi le moto la fanele kuze kube simoto yala futhi bayayazi usuyakhokha empela lapho urentela ukuthi udayisa amagwinya yazi lento okhokhisa izitolo yazi ngizothiwa yo bakurentisela ukuthi udayisa amagwinya yabona nje uma kasisinomwa wasuhamba odlala e-England ugogo kade efike ney'nsukwini kade beke ney'nsukwini nje ugogo kasiya so nje mfethu kwabalekiswa leyo nto nakhona egoli bana leyo ngqondo akhombana ngesibhamu mabona nje wasebenza right khomana ngesibhamu yini usathane mfethu manje nami ngiyazi lento iyaqala nje lento iqala manje iqala manje lento mhlambe bathi ni protection fee mfethu protection fee engasile umkhona zakayifundwe lo ndaba ethi into enginyanyisa wena professor ngibona ngathi kamkapi lento lapha kuzalo ngathi lento iperformeke lapha kuzalo ukuthi izithola ipower yokuthi igene izwe lonke because mfethu osikhotheni abakazi bayiplan into mfethu they don't ababizani and benza ngathi bayikomiti yabo because mfethu banama beef for one another yabo so in order makhona into ethi mfethu mababeke amalontuza amabifa beceleni benze njani bazama ukuhlanganisa imali yini ingoba bayibona lapha ku TV why bazi bancamela ukuthi bazi ba plan into enje ngoba lento bethenza ko Cape Town nani mina ngihlala ePine Town mfethu badlela ama taxi umuzi wonke uqedwe ngesibhamu angazi umuzi waqedwa wonke ngesibhamu bafa kwayiwa shila simafama khona bawuqedwa ngesibhamu ngenxa yefala ama-tax bafa ama-tax agcina sale kanjalo futhi kwakuyifa le mali eyayiye beclaimiwe ngenxa yamamiliyoni kwaphela wonke umuzi ngesibhamu kodwa isidla amaningi esakeni mfethu mina mfethu ngibonga ukuthi ona ngiyaqala mfethu ukuthi mfethu ngizizwe mfethu being honored ukuthi mfethu ngibe khona la hayi ngiyajabula namuhla usuhamba wabuya uphila uqhubeke njalo into engayenza nje manje ukuthi ngithi ukugibela ngizama imali yokugibela ngihlabe yabo into njama yomele uyenze kumele udlule komama lapha emarket ufike ufuna isendele nje sho kanje unika inamba yami no WhatsApp ushoot ngizokubona manje ukuthi bakunikeza inamba yakho la mawuthi banginika inamba banginika into wrong ngizokutshela manje imali ngoba bazokubona ukuthi usidududu bese bekunika into wrong mfethu ongitshele mfethu manje mfethu ile thought yakho mfethu yaqhamukaphi just ukuthi nje ucaba uthi like angenze kanjena mfethu kanjani like ukuthi ngikusize nje mfethu abantu mfethu yini what came by nje ukuthi mina ngicabanga ukusiza abantu yini nje yini nje yabudane nje yakupopper up say mfethu mina as myself mina willing ukuhlala phansi and help these people yazi into ehlekisayo ngalento yini mfethu because mfethu ukuthi mina osinawane bengihlala nabo kakhulu you've never been sinawane ngaze ngibhema ngaze ngiphuze lokho ngazalwa that's what bathi kwaphela kwazi ikhuluma into enjalo so why angibhema ngiphuze khona ngibuza yini what gave you that notice indaba mfethu ngiyafisa ukwazi ukuthi ngoba bathi abantu asebabhema baphuma bayeka mfethu benza izinto eziright basiza ezinye izinto bayisiza bona nginalokho bayisiza zona bakha ama-empire yabo bangcono ukuhamba ngey'moto zabo abasiza nje abantu uyakhumbula ukuthi uke wakhuluma indaba yezinto za-spiritual ukwakhuluma indaba yokuthi kumele uzazi ufunani like i-vision ukwakhuluma indaba yemicabango ukuthi awungaqala umphendula sesiqedile vele ngeke bafanga ngiphendule ngefoni ngikhuluma
bahlaza nje lokho. Ukuhlala kwami kakhulu noSinawane kwangenza ngaba nemibuzo eminingi ngabo. Le mibuzo engangiba nayo ngabo babethi mabeyiphendula bese bekhuluma into thina njengomphakathi esingenalo ulwazi ngabo. Lahlahla uqala uMPTV1 kwakuzophendula impendulo noma ukuzophendula imibuzo abantu abanayo ngamaphara ukuthi ukhona umuntu ongasuka endlini kubo ahamba ayolala ko plastic ahamba ayodla emgqonyeni ephile engahlanye ekhanda lakhe. iMPTV1 bekade kunoqhekeko phakathi kwabantu abahlala emgaqweni nabantu abahlala endlini, kodwa iMPTV1 isilivalile lelo qhekeko. Mayisilivalile lelo qhekeko yasi iyenza ukuthi sibe in the same page, siya understandana manje ukuthi kwenzakalani, siyabona ukuthi yimpilo ezohlasela, sihlaseliwe, siyabulawa mfethu, attack ngendlela mfethu ongewuzwe iqonde professor mfethu, syndicate yabo ngoba nje ilethwa la ezweni, it's indlela yokuthatha izwe. Wena okwamuzwa upresident ekhuluma ngedakamizwa? Ngakhuluma ngedakamizwa wazi ngobani? Ngoba phela idakamizwa zenzela ukuthi yabona abantu majority ibidla ama-drugs, enye majority ibiyosebenza, singayi sonke ukuyofesa ngoba kuzoveza ukubona abasebenzi. Nina bendledleni ophapha ekhanda kamenza balelo muntu omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakaMbhudu Bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ididi kwelimaholo limhlabela imbedule. Lo khuluma uprofessor ngoMkhize Ngidaba phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lewethameli how I ended up in drugs, okuyingozi lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni, nesikwenza lokho ngenhloso onqangi yokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Ngakho ke abantu mabaqwashwe, mawuqala cindezela subscribe button, ucindezele nebell. Siyacela abafowethu uma ufuna iMethadone nazi inamba kumele uyishayele 081 513 5606 081 513 5606. Uma uyimisele ukuphuma ezidakamizweni iMethadone yakhipha nangumuntu ade ekhulumela ngomlomo wakhe. Uma kuyikuthi awuyimisele ungadlali ingane yakho ikutshele amanyala into engekho, iMethadone iyasebenza only if usuzimisele nawe ukuthi uphume ezidakamizweni. Ngakho ke bafowethu siyacela nicindezele subscribe button, nishayele lezo namba uma nidinga iMethadone. Siyakwazi ukuthi sikufakele noma ubuphesheya noma ngabe ukuphi, siyakwazi ukuthi sikufakele. Agcina igama lenkosi. Igama lami nguprofessor ngoMkhize Ngidaba kwanongoma esigodini sapho umthetho sengcenga.